ngubani manje na mfethu indlela aqala ngayo mfethu ukuthi izinto bezihamba kahle kahle yabo. Manje seyijika eselento esethi yena ngiyokhulisa mfethu. Yabo. Ngakhulisa nje ukukhuluma kwethu yabo. Kodwa aba useyangijikela isithuthi njengoshwa. Ngicela ungangisukeli nje. Uthi mina engathi uthi mina ngayenze kani? Cha, wena ngithi uyakhumbula ukuthi wena ngabe ngiyokhulisa. Wena wathi unenkinga ngoba mhlambe ngoba ubona ukuthi asalali kahle. Wathi wena udinga usizo mina angikusizi. Manje mina mangithi ngiyakusiza ke wayipho uthi mina why wena uze la uzothi mina yimina engadala inkinga. Hayi phela mfethu. Sikuphi isidingo sokuthi wena ubize abantu. Ngithi uyazi ukuthi inkinga zethu sixoxela sobabili. Uyazi wena inkinga zethu sixoxela sobabili. Why upho uze labantu abalaba mina ungibizeleni. Ungibizeleni mina. Yabo mina No kahle. Yep. Iyona nje yona lento lena mfethu ngicela ngoba ufuna ukuzwa uyangi-offer. Cha mina uyangicika ngoba manje angimazi ukuthi eze la yini edala ukuthi eze la ngoba phela uyazi ukuthi sixoxa sobabili inkinga zethu. Yabo nje angithi iyona into sikhulumeni. Sizokhuluma la silukuzona. Ngicela nikhulume nje kahle. Njengoba ngibiza abafowethu kenzela ukuthi ekugcineni sikwazi ukuthi siyikhulume lento mfethu ngoba uyangishaya ngisho ungishaya mfethu. Yabo sengitshela ngisho abafowethu ukuthi ngiyashawa mina. Yabo leyo nto leyo mfethu ekugcineni yabo kumanje uyangiphoxa. Buti ngicela ukubuza ke kuthiwa wena uthandana nomuntu umuntu akutshela ukuthi unenkinga ngoba engasakwazi ukuperforma kahle embedeni mina ngimnikezela indlela yokuthi akwazi ukuthi asizakale sikuphi isidingo sothi yena azongiphoxa ke manje la azothi mina induku yakhe yimina engenza ukuthi ingakwazi ukusebenza. Lalela no mfethu ekugcineni mfethu uyangazi ukuthi ngihleze ngifuwa. Yabo kumanje mawungathi akavule la kuyena ungabona ukuthi kushuthi khona inkinga ekhona mina bengi-right before manje senginenkinga manje ngizohlalelana. Wena mawuthi angivezeke njengoba uthi nje uma kuthiwa angiveze ngingavezela abantu into yabo wena ungayiveze inguza yakho la manje. Ngeke ngize ngiyiveze kodwa mina ngithi wena onenkinga. Ngiliveze ipipi lami mina. Liveze ngithi wena onenkinga lalo njengoba wena mfethu ungakwazi ngisho ukuthi ekugcineni ungilalele bengikhuluma la ngize ngicela abafethu ukuthi abenze mina into engizoyenza kufanele silwe ke thina sobabili. Kufanele silwe ngaphambi mina ngifuna ukuthi sikhulumeni kahle uyangiphoxa bese sobe ngabe sikhuluma soyi2 lento ekufanele sikhulume yena wenze njani uzwa nje bengilento